Sanibonani, lo okhulumayo ugogo Mseleku ongumthandazi abuye alaphe nangokwendabuko. Ngithi akunazise namhlanje ngokubaluleka kokugeza. Ayikho into ebaluleke njengokugeza. Ukuthi mhlasimbe ubone into zakho ukuthi azihambi kahle. Ubone into zakho zivalekile, ubone imali yakhe yanyamalala. Okuningi nje okwakho uthi uyakuhlanganisa kuvuma ukuhlangana. Kanti mhlasimbe akuhlangani nje kukhona lokho kufanele mawugeze kuwena okunamathele kuwena okufanele mawuyogezwa noma mhlasimbe uhanjiswe emfuleni uyogezwa nakhona emfuleni zonke izinto zakho ukuze zikwazi ukulunga zideduke kuwena lezinto ezikwembethe. Ngoba ngendlela okubaluleke ngayo kubaluleke ngalendlela yokuthi izinto zakho kwenza ukuthi uma unalelo thunzi kungenzeki lutho kuwena imali yakunyamalalela izinto zakho zonke azilungi uthi uyahlanganisa konke ozama ukuthi uyakuhlanganisa kungahlangani ngesimo nje sokuthi kumele mawugeze ngendlela okubaluleke ngayo ukugeza bakithi akuve ukuthi kufanele ugeze ngoba naku namhlanje ngishonelwe noma mhlasimbe kunjani ungenzeka ngesinye isikhathi kakhulukazi kubantu besilisa kubo ukuthi wena uthandana nomuntu owaphumelwa isisu akazi ukutshela ukuthi uke waphumelwa isisu bese kuthi lelo thunze likulena libe seliphumelana kuwena ngaleso sikhathi nawe ubese uyithola ususebunyameni kanti uthathele lathunzi othole kule ntombazane eyaphunyelwa isisu. Ngaloko kubalulekile ukuthi uhlale umuntu ugeze. Angisho futhi ukuthi kubaluleke ugeze mhlambe ngifuna ukuthi uzogezwa yimina cha. Kufuna ukuthi ugezwe inoma imuphi umuntu ongakwazi ukuthi akusize akwazi ukugeza. Ungaya nakumuntu oyinyanga omaziyo noma ziyo umthandazi okwaziyo ukugeza. Uye kuyena uyocela ukuthi akusize usuzwile ukuthi unalelo thunzi okufanele ukuthi mawugezwe lisuke kwena ukuze izinto zakho zonke ziqaqeke zilunge zonke ngoba cha ngempela akulungi lutho ngempela uma ukuthi awugezile kodwa kufanele mawugeze. Isikhathi kuyenzeka omunye umuntu uthola ukuthi kuthiwa mhlawumbe unganywe isilwane mehambe angala enyangeni yakubathandazi kuthola kusekuthi kunesilwane mhlamba ahamba naso noma kunesilwane esenza izinto ezithize kuyena kanti akukho lutho akusona isilwane ingoba yini ileli thunze elimnyama ekufanele makahambe ayogezwa lona ukuze lisuke kuyena ukuze abe right phela ngoba sesisukile lento ebekuyena bekuthiwa isilwane. Ayikho into ebabaluleke njengokuba uzenze izinto lezi enjenganokugeza ngoba ukugeza kubaluleke ngohlobo lwesibanga ngoba into zakho ayihambi kahle uthola ukuthi uyasebenza kwesinye isikhathi nasemsebenzini abantu abakuthandi nje uhlale nje ucushiwe nje wena emsebenzini kwesinye isikhathi omunye umuntu azaxoshwe emsebenzini kuthiwe nje uphelile umsebenzi hawu isizathu asibonakala yini kanti leli thunzi olimbethe elifuna ukuthi wena mawuhambe uyogezwa omunye umuntu mhlawumbe intombazane iyaqoma ithanda abantu mhlawumbe abanye baze bayilobole ihlukane nabakhwenyana. Ayikho into ebaluleke njengokuthi intombazane igane phela ekhaya ilotsholo kodwa uthola ukuthi ibhadi nje likulone lokuthi nje abakhonyana bayayishiya bayayala bayishiya phansi ngaleko okuthini ngoba yini ileli thunzi umuntu uvanathi mayibona nje avana ayibone sengathi inunu abone ngathi nje hayi yazi hayimbi intombazane ngathi ngangabonanga kahle kanti cha kusayile ntombazane owayibonile inkinga ukuthi wembethe lento ayembethe kufanele bahamba ayogezwa ukuze isuke kuyena nawe kuningi okungenzeka kuwena kanti kumele ugeze. Angithi nje mhlambe nawe washonelwa nabazali noma washonelwa ubani mhlambe nageza nje ekhaya wanganaka ukuthi khona lokho kunamathele kwena okusafanele makusuke phela kuwena ukuze into zakho nawe zilunge. Kufanele ke uhambe uye kumuntu ozokwenzela ugeze. Uma kwenzeka ke sikwenza lokho siyaye lokho sihlanganise izinto ezithize sizenze phela sihlanganise selikuthi uhambe wena uyogeza. Njengokuthi nje umuthi oqala obalekile siyayisa uthathe sihlanganise neminye imithi kodwa nje ifembo ilona elihamba phambili ezintweni esisuke sizenza sihlanganisile zokugeza bese ukwazi ukuthi uhambe uyogeza ke siye sikwenzeke kanjalo kwesinye isikhathi kufanele siyokwenzela emfuleni ngesinye isikhathi kufanele sihambe mhlambe siye olwandle noma isentabeni noma ngaphandle komuzi siye sikwenzele kanjalo ke bese into zakho zonke ziyaqaqeka ubone zonke into zakho seyivulekile nje zonke. Uma ke sekunjalo sezenzele seyivuleke into zakho yonke into yakho yenza iyaphumelela yonke into yakho yenzayo iyalunga ngoba yini usuke ususile ithunze limnyama ebelihleli kuwena
ngakho ke kubalekile ukugeza iyona nto nje bengizonazisa ngayo osukwini la namhlanje ukuthi ayikho into ebalekile njengokugeza. Ngingakho ngize ngavula leli khasi engilivulile ingoba bengifuna ukuthi nazi ngokubaluleka kokugeza. Okunye ke seniyokuthola ngelinye ilanga engiyobuya ngalo sengizonazisa. Ngiyabonga kakhulu, thokoza makhosi amakhulu.